Sanibonani, kungolwesine lo mama siyabingelela emakhaya ngegama elihle lomfowethu Jesu Kristu. Sithi nenze kahle namhlanje nazohlala nje nihlalela uNkulunkulu. Bazalwane, siyanibingelela kwindawo ngeendawo la nihleli khona. Sizosho nje ukuthi uNkulunkulu khona kulesi simo unguThixo, sizophakamisa yena yedwa. Bazalwane, ngiyanibingelela nikhuluma nomama uMlotshwa Nkosi yami othunywe nguye umama apostoli wethu, umama Sithono ngumfundisi wethu, ngoba uyabona kukuhle ukuthi amamele uNkulunkulu into ayibeke enhlizweni yakhe ukuthi asibize. Bazalwane, siyabonga kunonke bangcwele, thina ke singomama base Worship Christian Ministries, siyabonga kakhulu. Kodwa namhlanje angambi ngedwa, ngihamba nomama Mshibe, umama osiphethe enkonzweni yomama. Sizosho nje sinomama Mshibe uthi uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu uthembakele esikhathini samanje. Bangcwele nisemakhaya nangomama Mshibe Nkosi yami, umama oyithobile, umama omazi uNkulunkulu, umama onobufakazi ngoNkulunkulu ahamba naye, uzobingelela. Mama Mshibe, nalithuba ubingelele. Ngiyabonga mama Mlotshwa, ngiyabonga kakhulu, ngiyabulisa kubalaleli emakhaya, omama besililo, abaphathi bomphongolo. Amen. Amen. Ngiyabulisa mama Mlotshwa ngegama lenkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osithandile ukuthi sihlangane la, sime kule ndawo, simele uJehova, sikhulume ngoNkulunkulu ngoba siyamazi bangcwele, sazi nalapha sithathe khona uNkulunkulu, silapha nje ngenxa yakhe. Ngiyabonga kakhulu mama. Amen. Amen. Sibongile umama Mshibe makasabingelela. Mama Mshibe kunento oyivusayo, ukhuluma ngomama besililo. Amen. Kahle lesikhathi asidingi okuningi, kodwa sidinga Mama Mshibe omama abazokhala kuNkulunkulu. Khumbula Mama Mshibe, uNkulunkulu angeke enze indlela angezwa, angeke enze amehlo angaboni. Shuthi uma ngabe omama sebezipositionile, omama besililo bekhala kuNkulunkulu, uNkulunkulu uthembakele ukuthi abezwe. Mama Mshibe, uyayivusa nje lento kimi ukuthi kanti bapha bomama ngalesikhathi samanje. uNkulunkulu wamthemba bazalwane bangcwele umuntu wesifazane ngokuthi alethe uJesu ngomuntu wesifazane. Sizosho nisebakhaya bangcwele, ningadideki, kudingakala nje omama besililo. Umama Mshibe uyayivusa lento ukuthi kahle abakhona omama besililo, kuthi nje abakavuki, dingakala bazovuka omama besililo ngoba Mama Mshibe uNkulunkulu wamvusa uDavide ngesikhathi sikaGoliath. Shuthi namanje kunomama okumele bavuke Mama Mshibe bakhalela uNkulunkulu emini nasebusuku, baze basho litsizwi nakho ukufa kungena ngamafastela, kodwa omama besililo basesebakhulekile bakhala kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyabezwa. Ngiyabonga Mama Mshibe, ngiyabonga ngokuthi usikhumbuze kuthi kahle kunento edingakalayo ngalesikhathi. Bazalwane, sisamile nje singomama sizovuselela ithemba ngoba ngenzakala sisemakhaya, sikhuluma nabanye bayagulelwa, sikhuluma nabanye bayagula. Uthi umhlabeleli akhona amandla asegazini kaJesu, sizomemezela lo mandla lawo ngoba wona khona asegazini likaJesu esikhathini samanje bangcwele, ngoba lithi kuyophela konke kodwa kuyosalizwi. Ngisazomotivator ngezwi likaNkulunkulu bazalwane, ngizovula incwadi kaHezekiya uverse 37. Ngiyathemba emakhaya nilungisile amabhayibheli wenu, sizofunda sonke bazalwane. Ithi isihloko, isigodi samathambo omileyo. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami, sangikhipha ngomoya kaJehova, sangibeka phakathi kwesigodi, sasigcwele amathambo. Wangindlulisa kuwo, ngawazungeza, bheka ayemaningi kakhulu ebusweni besigodi, futhi bheka ayomile kakhulu. Wayesesikimi, ndodana yomuntu, lawa mathambo angaphila na? Ngathi Nkosi Jehova, wena uyazi. Wayesesikimi, profeta phezu kwala mathambo, uthi kuwo, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Isho kanje Inkosi uJehova kula mathambo, ithi bhekani, ngiyakungenisa kini umoya niphile. Amen.
Amen. Amen bangcwele. Amen. Sithi nje isihloko mamshibe isigodi samathambo mileyo. Amen. It means lapho sikhuluma ngesimo esingenathemba. Sikhuluma ngesimo esibhekane naso manje because isimo esibhekane naso la ngaphandle isimo abantu abaningi sebelahlekelwe ithemba bamshibe. They ask themselves uPhuthixo ngalesikhathi kodwa sizosho namhlanje nangu uyakhuluma uHezekiya uthi ngizwa isandla. My question is ngoba izandla ziningi uzosizwa kanjani sikaJehova ngoba awukwazi mamshibe ukwazi umuntu uma ngabe ungahlali naye. You have to spend time naye ukuze umazi umuntu bangcwele. Then kimi kuyafika ukuthi uHezekiya bekehlala noJehova yingakho kube lula to identify ukuthi lesi akusisona somuntu kodwa singesikaNkulunkulu. Nkosi yami namhlanje siyadinga ukuthi isandla sikaNkulunkulu sihlale phezu kwethu. Kungenzakala we are too busy. Nkosi yami noma uJehova sesibeka isandla asikhona ukubona ngenxa yokuthi sibhizi ngoba esikhathini samanje ubona ngisho abazalwane banefear kodwa lithi izwi ningesabi ngokuba nginani ningesabi ngokuba nginani. Uyathatha ke uHezekiya ngoba abazalwane bawuthatha uNkulunkulu akufani nokuthatha umuntu mamshibe. Ummikisa kwisimo esingenathemba ngathi ummikisa kulesimo esikhona kuso because when you watch the television uphakanyisa into eyodwa nje ukugula kwabantu kodwa manje uyathatha ngathi ngiyabona uMamshibe ethatha emikise esibhedlela la kuthiwa sekuphelile la okanye emikise emoshale la sekuthiwa Mamshibe sekuphelile kodwa Mamshibe ngoba uhanjiswa uThixo bethi wena uzibheki wena kodwa ubhekisa lokuhamba okwambisayo. Mamshibe kunabantu abafuna uNkulunkulu manje. That's true. Kodwa kunabantu abafunwa nguNkulunkulu. Akufani. Khona abamfunayo kodwa khona uThixo naye asifunela bona. Amen. Then ngathi singaba available bangcwele emakhaya. uNkulunkulu makesifuna uyamhambisa uyamikisa bese uyambuza Mamshibe sikhonza omunye uNkulunkulu. Wena mawubhekile lekhokho ngaphela na ubuza wena uthi wena Mamshibe mawubhekile lekhokho ngaphela na athi Mamshibe makusha wena inkani mase kusha wena bese uNkulunkulu bekangakhuluma Mamshibe athi khuluma wena Mamshibe kulesi simo bese ngiyamthanda uthi makaqedile utshela lamathambo uthi kini ngizofaka umoya niphile bangcwele emakhaya. Na uNkulunkulu uyakhuluma namhlanje ntambama uthi uzofaka umoya uphile. Angazi kuthiweni ngawe, angazi odoctor sebetheni, angazi abantu batheni ngawe okanye uhleli ekhaya kunelunga lomndeni elingaphilanga kodwa nangu uNkulunkulu uyakhuluma namhlanje uthi wena mawubhekile usengaphila na uNkulunkulu ukhuluma nawe Mamshibe. uNkulunkulu angayisho impilo kumuntu aphile kodwa ubuza wena makaceda uthi uyofaka ukuphila. Sicela ukusho ukuthi izwe lakithi muza seSouth Africa nangu uNkulunkulu ekhuluma ukusiphilisa nangu uNkulunkulu eyophilisa konke ngoba Mamshibe lithi izwi lakhe wonke amadolo ayawukhothama. Amen. Zonke izinto ezilomhlaba ziyokhothama kungagcini lapho ilimi zonke zifakaza ukuthi lo nguJehova. Then now we are living ngaleso sikhathi sokuthi konke kuvume ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngicela ukubuza abangcwele ekhaya wena uma ubhekile ikhokona ingaphela na ngathi singasho singomama sithi makusho wena Nkosi makusho wena Nkosi bese sesiyakhuluma siguce ngoba umama uyakwazi ukukhala. Umama uthi yazi uma ngabe uyobeletha umntwana kune pain oyizwayo kanti after yona uzothokoza ngoba sekunengane yakho. Then uNkulunkulu ukhuluma nathi Mamshibe uthi masibhekile isingaphela na. Amen. Then thina sithi Nkosi makusho wena bese makaceda faka ukuphila. Ngiyabonga kakhulu bangcwele usesenguNkulunkulu. Cela singasisuka endaweni yethu no matter what khonza uNkulunkulu ongashintshi uNkulunkulu omilingu naphakade lithi kuyophela konke kodwa izwi lakhe lobe limile. Esikhathini samanje bazalwane sizomamukela umama wethu ngisashilo nje uMamshibe nguyena umama osiphethe enkonzweni yomama. She is very humble that woman ingakho uNkulunkulu amsebenzisa
usazokhulumisana nathi ngezwi likaNkulunkulu ngoba njalo uye asho ukuthi akusuye base uNkulunkulu ongaphezulu kwakhe. Esikhathini samanje bazalwane ngizomamkela uMamshibe, ngizomdedela ku platform akhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Ukhulume Mamshibe uJehova afuna ukuthi ukhulume ebantwaneni bakhe, ebantwini bakhe right now because they are waiting. Bafuna izwi. Abantu balangazelela uNkulunkulu esikhathini samanje. Over to you mama. Amen. Ngiyabonga mama, Nkosi ngiyabonga. Ngiyabonga nakuni balalele emakhaya omama. Ngiyabonga kakhulu lethuba asilithathe beliqiniso ngempela elowo nalowo azibheke yena azazi ukuthi ungubani. Amen. Ufuneka lowo mbuzo ungawukhohlwa mama kuwe, uzibuze ukuthi kabele mina ngubani. Akhona ibhlungu mamlotshwa ngomama ongazazi ukuthi ungubani. Amen. Uhambe gileka phandle ngoba akazazi ukuthi ungubani. Kanti kulesikhathi sanamhlanje umama kudingeka azazi ukuthi ungubani. Akhale kuJehova. Thina bomama asikhalele ukuthi izingane zethu, indlu yethu sikhalela abantwana bakaThixo abaphandle. Yazi mama kunesitsha sapine bali elake labaliswa ngomama bakudala. Abebekhonza uNkulunkulu. Bathi beva usithi umgodi udilikele abantu abasebenzayo khona. Amen. Kuthi abaphumi umgodi ke mawudilikele sasazi ukuthi unetshe phezulu. Amen. Kuthi laba mama bathi sekuzanyiwe kwenziwe konke kodwa bathi besicela ukuya khona. Kwathi omama badingeki bathi siyacela ukuya. Amen. Kuthi laba mama bafika bema phezulu kwethe. Amen. Bambiza uNkulunkulu wabo, bakhuleka kuNkulunkulu laqhekeke lihle baphuma abantwana bakaThixo. Nathi bomama lesikhathi sangoku. Amen. Kubiza ukuthi umama akazazi ukuthi ungumama ufuna ini. Amen. Akhuleke. Asingasatshiswa izinto ezingenamsebenzi. Uyathi uJehova uthi izinto ezingenamsebenzi asingesatshiswa zizo. Amen. Asikhulume kuphila emilonyeni yethu. Simazi ukuba nguThixo akekho omunye. Asike sikhuleke mamlotho. Baba Thixo namandla wonke. Isikhathi sakho lesi Jehova. Siyabonga ngokukhuluma yakho into yonke ngezikhathi zonke. Unatha ukaze wasiliba. Awusilahli Thixo namandla wonke. Sesikhona nakaloku Thixo namandla wonke. Sikhona msindiso ingcwele asimbonanga sikhona endlini yakho ngaphandle kwakho. sithi bayedwa ekonjengako konke okuphumelelweni yethu Thixo namandla wonke. Siyazi ukuba kuzobanga abantwana ngoba kuphuma ukuthi wena ithemba lethu unike imvuselelo abantwana moya ingcwele sebelahlile bephelela ngamandla kodwa bazi ukuthi ukhona namanje simile hayi ngoba simele kodwa ngoba wena wehluleka Father lethatha indumiso sazokhuluma Nkosi ngomntanakho siyafika wena wedwa uThixo in Jesus name. Amen. Amen. Siyabonga bangcwele sesikhulekile. Uthinta indaba la umama umlotho. Uthi yezekile wasiwa entabeni. Uma esiwe entabeni entabeni enamathanga. Esekudala ahlala emhlabeni. Haleluya. Sekudala abakhona lamathanga. Uma yefike eza nomoya oyingcwele. Uyabuza umoya oyingcwele kuNkulunkulu ukuthi xa ubhekile lamathambo angaphila na. Nkosi. Uthi ngaphandle kokukhuluma kwakho uyazi uyezekile uthemba ukukhuluma kwaNkulunkulu. Ngoba uma ekhuluma uNkulunkulu konke kuyenzeka. Haleluya. Uma esekhulumile uNkulunkulu kuyenzeka. Uthi umama umlotshwa uma bebusa besithi le colony izawuphelana. Kodwa thina sithemba ukukhuluma kwaNkulunkulu. Amen. Ngoba siyazi ukuba lezinto zonke
amathonye esiphambanweni noJesu Amen. sezaphela mama uMloto Jesus. Amen. akusekho corona Amen. sezaphela lezi Ngegama likaJesu. ngegama likaJesu Amen. ngoba konke kwathonywa kanye naye Amen. ithemba esinalo ukuthi sihamba sikhululekile Yes. amen Amen. bazalwane emakhaya khululekani ukhona uNkulunkulu Jesus. ningamkhohlwa uNkulunkulu ngoba Jesus. uyinto yonke phakathi kwenu Amen. amen Amen. ngiyamthanda kakhulu mayesithi kwazi wena Jehova Hey, Amen. Nkosi. Hey. ukuthi lamathambo angabuyaphile na Amen. uwe Jehova owaziyo ukukhuluma kwaJehova kukhulu uyakuthemba umntana kaNkulunkulu Amen. umntana kaNkulunkulu ungumama uyazi umama mayiselahla ithemba ekhaya amen Hey, Nkosi. yabona mawugulelwa umntwana babheka umama kuqala bawenze njani uma bebona umama sechiphiza esekhathala bonakala uba kuthi akahambe ngamajolo bathi hayi kusho ukuthi kuphelile ngalo mntwana kanti udingeka ukuqina kwamama athi hayi usephilile Amen. uphilile Jesus. uqina uvalo nakwabakhona ehleli nabo bathi hayi uzophila Amen. simbona kumama ephila Thank you, Jesus. amen Amen. sizo yeswini lethu ke bangcwele khona la encwadini kaMarko 4 verse 35 sikhuluma ukuphila bangcwele uma silalela nokulalela uNkulunkulu sikholwe ukukhuluma kwaNkulunkulu Amen. singabantwana bakhe uqobo bangcwele konke sikwenzayo amen Amen. konke sikwenzayo asazi ukuthi ukhona uNkulunkulu asingalahli ithemba asingazilahli thina qopho Jesus. asingadideki asimazi ukuthi uNkulunkulu ukhona Hey, Nkosi. uzongifundela mamloja encwadini kaMarko ku verse 4 verse 35 Amen. haleluya Amen. ulalele ekhaya ulalele izwi likaNkulunkulu wenze lona esikhathini samanje dinge umuntu wenza izwi likaNkulunkulu ulalele izwi likaNkulunkulu wenze lona izwi likaNkulunkulu ungakwenza ukuthandwa uwe wenza ukuthandwa uNkulunkulu futhi ungabheki ukuthi abantu bathini ungabheki ukuthi abantu benzani ngoba sine mistake thina bomama siya sibheke nano next door umama wa next door unyaka nonyaka utshintsha impahla zendlu yakhe besuze endlini yakho ungalaliwe ekamereni ungalaliwe kanti ikamera lokulala akuyona mama akuyona inkantolo ikamera lakho kulona inkantolo la kuzonke ngoba noma ukhuluma la umbona ummeli enkantolo khona ummeli khona abantu abazolalela ijasi kodwa ngoku nithu kodwa uyiphendula le kamera ulenza inkantolo amen ekamereni lakho indawo onwaba iphoxa indaba esimnandi lezakhayo nibonga uNkulunkulu ngokuthi unakhela ifamily wanakhela umuzi wenu nikule ndaweni kuyo ngenxa kaNkulunkulu amen mamlotsha funda amen funda mama wami ithi isihloko ukuthuliswa kwesivunguvungu. Yes, uJehova yasithulisa isivunguvungu abanye abantu bayaxakeka ukuthi lizokwenza nizothona kwenzekani kwangabikho ukuthula nje la ekhaya nazi la ekhaya nanku umntwana uyagula nanku omnyela nomnye phandle nabo abanye besenza ukuthi awukho ukuthula kwenzekeni kanti uJehova yasithulisa isivunguvungu wena ukhohli ukuthi ukhona amen. Verse 35 uthi ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya base bemukisa isixuku bahamba naye njengalokhu ebesemkhunjini kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Amen mama. Amen mama ngiyabonga kakhulu ngalolo suku. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Abafundi bakaJesu babehleli bexoxa lesixuku. Amen. Belalela ukukhuluma kwaNkulunkulu. uJesu esethi masiwelele siye ngaphetsheya. Bashiya isixuku. Amen. Balandela uJesu. Kuthi uthi lento mama wami uma ulalela uJesu shiya abantu shiya izinto ozithandayo ezingadingeki kuNkulunkulu ulandele uJesu ulalela uJesu. Haleluya. Uma sekhulumile kuNkulunkulu usekhulumile.
Amen. Uma sebuzile uba lamathambo angaphilana athi umntana kaNkulunkulu wazi wena. Amen. Uma uNkulunkulu esethe angaphila mathambo. Amen. Uma esithi masiwele izinto ezingenamsebenzi sizithenga semuthi. Yes. Uma ungumama shiya izinto ezingenamsebenzi. Umama muhle bangcwele, muhle umama ngoba ungena emzini ezokwenza umsebenzi. Amen. Kunamakhaya afika kukhona obaba bodwa nengane ezincane. Lo mama kudinge kufika akhe kuleli khasi kube sekuthiwa litshintshile kuyasho ukuthi ukhona umama. Amen. Yazi noma kodwa bafike batshintshe kubonakala ukuthi kukhona umuntu omutsha ongenileyo nabo bangazinyezi. Bangazinyezi omakoti bayalitshintsha ikhaya. Uma phela bethoba kumama, mama wayisingayenzi kanje le kudingeka le kule ndawo ngoba ngumuntu omutsha. Umama ngumuntu wakudala wamsana into zakudala akazazi ezanamhlanje. Amen. Kodwa abantu abatsha asinikeza bona uJehova bafike bawatshintsha amakhaya bemahle. Uthi uJesu kubafundi bakhe masiweleni siyeni phesheya bebezohamba ngomkhumbi bangcwele. Amen. Amen. Ithi incwadi babezohamba ngomkhumbi. Uma esehla mamlotho engafundanga. Amen. Amen. Uma engena emkhumbini uJesu kuthiwa wangena wahlele ezantsi wafuna igumbi eli-right for yena walala. Bashiyeka abafundi behlele endaweni efanele. Amen. Amen. Kodwa kwathi ngoba sithi awuyisivunguvungu ne. Kwathi ngoba kukhona uJehova kwavuka izivunguvungu la kukhona uJehova kuthuli. Akuthuli la khona uJehova ufunwa ngapha nangapha ngoba kudingeka wena ozazi ukuthi ubani. Amen. Amen. Uhlala uzigcina ngoba uyazazi ukuthi ubani. Kuthi xa sezivuka izivunguvungu. Amen. Umoya ovuthuzayo khona la emanzini. Amen. Umkhumbu uwangapha nangapha. Haleluya. Kuthiwa bathi uwangapha nangapha umkhumbi basukuma bama ngenyawo baxakeka ndiyababona ingathi ndiyababona bebambelele kuzona lezansika zakho. Amen. Uwangapha nangapha umkhumbi belahla izinto bethi mhlawumbe uyasindwa kwenzekani. Amen. Kodwa into endiyithandayo ekugcineni sebesebenzile kungalungi into bakhumbula ukuthi ukhona uJesu. Ma wami ekhaya okulo usuxakeke kangaka wawuvuka ukhala izinyembezi umemeza abantu ukuthi abakunakanga. Kodwa into endiyithandayo ekugcineni khumbula ukuthi ukhona uJesu. Amen. Ushiya abantu. Nkosi. Ushiya amathemba akho ubheke kuNkulunkulu. Amen. Amen. Uya kuJehova umvuse uNkulunkulu ngoba kuthiwa yonke into ikhona kuwe ngaphakathi. Awuzumvusa emanzini mvuse enhliziyweni yakho namhlanje. Nkosi yami. Ithi Jehova ndiza ndinje ngowakho. Amen. Sinikele kuNkulunkulu. Amen. Ithi konke okwenzekayo ndiyazi okokuba yingoba bowudinga mna. Ndiza kuwe Jehova. Ndiza kuwe Jehova. Ndiza ndinje. Lisengakheka ikhaya lami. Lisengavuka. Usengabuya umyeni wami ekudala wemka. Besangawuthola umsebenzi. Abantwana bangawutholi. Haleluya. Nendawo endihleli kuyo isengabantu ukuthula. Iyona nto ndiza kuwe Jehova ndinje. Usilahlele kuNkulunkulu mzalwane. Ungalibali ukuthi ukhona. Sekukhona ukuxokozela. Igama lakho selihamba phezulu emoyeni ukuthi awenze kanje. Songazi noma mawenze njani. Kodwa uma uya kuJehova mzalwane. Uya kuNkulunkulu njengamanje. Mbheki uyayitshintsha impilo yomuntu. Uyayitshintsha impilo yokuhlala yasekuhlaleni. Amen. Haleluya. Amen. Siyazi ukuba uyakholwa umntana kaNkulunkulu. Kodwa kunabantu abahlalela ukubheka ukholwa kanjani. Amen. Bathi noma
sekufundiswa enkonzweni bathi leli lifundelwa lo mama. Amen. Bahleli bakuhlalela ukujaja bayeke namhlanje bakujaje wena bheka uNkulunkulu. Inkosi. Kunabantu abaye basebekhona enkonzweni baphume ngenxa yokuba babona indlela abaphatheke ngayo baphathwa ngayo ngabantu. Amen. Abona umuntu ukuthi kungcono ngiphume kule nkonzo. Ngiyaphume endlini kaNkulunkulu. Ungamshiyi uJehova mzalwane ngoba uJehova uqobo lakhe akashiyane akashiyi umuntu uNkulunkulu. Umuhlelo kuNkulunkulu zonke izinto kunokuthula ngoba abafundi bathi sebehlile bemkhumbula uNkulunkulu uJesu ukuthi khona uma beshona ezansi bafika uJesu elele bamvusa bathulele siyafa siyalimala uquthe yini uthiwa nje wathi Moya nje. Nkosi. Shut up. Uma itsho njalo kuthiwa kwathula. Kwathi nje twaka. Uma kuthi twaka bakala ukumbheka. Basihloluni lo muntu lo. Amen. Ukhona uNkulunkulu. Thank you Jesus. Umkwavula inhliziyo yakho. Kuyathula konke msalwane. Nkosi. Kuthula konke. Nabe bebheka ngo-S. Bakubheka bakuhloniphe namhlanje ngoba bakubona umntana kaNkulunkulu. Umntana kaNkulunkulu uyahlonipheka. Ngoba ubonakala ukunyathela, ubonakala ukwenza kwakhe ekhaya. Lithi igate lakwakhe alithathwa noma kanjani. Amen. Ngoba kukhona umuntu okholwayo, kukhona yabona konke umama okholwayo. Amen. Uhlala kutsho nje ukuthi udla kwakhe akumnandi. Akumnandi udla kwabantu. Yingoba noma ukwenza ngokukholwa ngokuthemba uNkulunkulu uyakwandisa athi bekumncane kwandise. Amen. Mama ungazinyezi ekhaya okulo bantwana bami ningabanyezi omama. Amen. Omama bayangithanda ngesikhathi sonke futhi kunjalo nje bayanazi umntwana noma ngumfana akulokhaya ikhaya ngaphandle kwamama. Hallelujah. UNkulunkulu yazibona mama izinto ezinkulu emakhaya. Ningazibekeli phansi. Liba buhlungu xa umama ephuma ehamba kuthiwa xa ebuzwa bathi abantwana simazi. Awu Jesu. Asazi yephi uphumile okanye kujikelezwe ekhaya akabonakali. Uphuma ngegate unabantu ahleli nabo akaziyi uyephi. Umama okhonza uNkulunkulu, umama wevangeli. Amen. Akaziyi ukuthi uhambeni. Amen. Ake nihlonipheke. Mwezimani izihlonipha nina nibomama niyahlonipheke emakhaya. Nemakhaya ahlonitshwa ngenxa kamama. Ikhaya lihloniphekile ngenxa kamama. Siyathula isivunguvungu. Siyathula isivunguvungu la kukhona uNkulunkulu khona. Vumela uNkulunkulu mama enze umsebenzi kwakho. Namhlanje zilahlele kuNkulunkulu namhlanje. Ithi Jehova ngowakho. Kwama kungena isifo, akungeni lutho, akukho lutho olungenayo ngegama lenkosi. Sinikele kuNkulunkulu namhlanje, sinikele kuNkulunkulu mama wami. Mamlotsha ngiyabonga kakhulu indawo ondibeke kuyo. Inkosi ibusise bomama etyisana uJehova emakhaya. Nihlale kuNkulunkulu ningamlibali uJehova. Amen. Hallelujah bangcwele. Esekhulumile uma wethu. Kodwa ngiyacabanga mama is for topic for another day. Uthi ikamera futhi sina sikhuluma with an authority because we are married. Ukuthi ikamera indawo ukusithokozisa. Kodwa mama tobe kuhle sinabo makoti besabathani. So that they can understand ukuthi sikhuluma ngani kahle sikhuluma ngendawo ukuthi nomoya engcwele wakhona akusiyona inkantolo ikamera kodwa indawo yokuthi njengoba ngila nje baba umlotsho uyasho ukuthi ukube bengikhona kodwa ngoba la mangikhona siyashare kuningi enihlanganisayo yingako athi uNkulunkulu mina ngiyemcabanga ngamshika ukuthi uNkulunkulu umenzele mina baba umlotsho ngoba uthi ngizokwenzela umlingano njengawe. Shuthi owazile okudinga ubaba umlotsho wakwazi okuzodingwa yimi. Yingako angihlanganise naye bebekhona amantombazana but ubaba umlotsho weza kimi. Esikhathini samanje bazalwane
is for the topic for another day. Ngiyacabanga omakoti abancane they are smiling. Automatically vele kuyasmile ngoba indawo yokumnandi. Basmile abomakoti abancane, basmile abomama. Kuhle bazalwane ukuthi sibafundise omakoti bethi iqiniso, sifundise intombi zesezongena emshadweni iqiniso, kodwa ngelinye ilanga umama uthinta indawo enkulu bazalwane, bangcwele nizwile ukuthi isivunguvungu bakhona uJesu sibakhona. Ngicela namanje umuntu nje obele umvuse uvuse uNkulunkulu. Ungasaye ebantwini, ungamfoneli, ifoni yami uzoyithola ivaliwe. Kodwa ukusala uvuse uNkulunkulu. Uyakhuluma umama ngezwi namhlanje. Uthi ngiyacabanga mamshibe abafundi bebangaphuma. Bazame mosina ukuswima, bazama ukubaleka. Kodwa no they understand ukuthi sihamba nobani, uvusa bani wena. Izinto mazikwakho mazingambi kahle uvusa bani. Thina ke worship center umamshiba usifundisile ukuthi kwesinye isikhathi bangathi kamba kahle konke ngoba thina indaba zethu asizitshela abanye abantu. Ngoba njalo nje bazosibona sihlonipheka. Sinezethu nathi. Kodwa uNkulunkulu masiya kuye sifike simbikele kukho konke. Usifundisile mamshiba ukuthi awuhambi ube umama okhulumayo, ungaphendula ikhaya ulenzini. Mamshiba unendlu kunekhaya. Ngicela ungabi sendlini ngikhona. Makube yindlu makufika mina kushintshe kube ikhaya. Bonakala ukuthi sekukhona ofikile ke manje lana. Ngoba ayicali manje. Yabona mamshiba mawusazi ukuthi shiya. Beka mamshiba ukuthi bawunobani umntana wakho uyadlala. Mama kaJesu, mama kaJohane, mabahlangana udlala abantwana. Amen. Ubani udlalisa umntana wakho? Ubani uyivusa into kaNkulunkulu empilweni yakho? Mamshibe ungaplanka ichacha wena uje ukuthi right kanti ayichacha. Kodwa ufuna ichacha right ozothi mawuyifaka uze ukuthi uyagcwala nawe. Ukhulumele mamshibe asiseke isiqobo ngoba isiqobo bazalwane sisikhipha ebungcoleni bukaJehova. Asikhoni nokukhuleka ngenxa yaso. Siyabonga bazalwane, siyabonga bangcwele, siyabonga zithandwa zezulu ukumamelwa yini nisemakhaya. Simnikeza udumo uNkulunkulu wethu. Ukhulume kahle namhlanje mamshibe ngicela simbonge nje uNkulunkulu wethu. Baba uNkulunkulu benguhle wathembakela na inkonzo yakho oluyenze ngokuthanda kwakho nokufisa kwakho. We thank you Father. We give you honor and praise. Touching the ministry yakho kufanele wena wedwa. Wena wonke lokufanele ukubonga Nkosi. Baba ukhulumile Nkosi ukuthi isivunguvungu thina sivusa uNkulunkulu ngokula eceleni kwethu simakade. We thank you Father. There's no other God without you. Sibongile Nkosi yethu sithatha indisi yakho kufanele. In Jesus' name. We thank you Father. Siyabonga Nkosi. We thank you Father. Siyabonga ngomsizo oyihlala nayo. Nabalokhu kulungisa amen. Amen.